uKhuzani King Dlamlenze Mpongose ubhale ipost lapha kuFacebook bayibonile abantu itrend lasemagrouphini akwaMaskandi ithi kulena yokuhlela ama-event sengizothi khumu kuyona inhloso yami nezifiso zami ezinkulu ngayo ngibona sezifezekile. Ngangifisa ukuba ngomunye wabaculi abafaka isandla ekukhuthazeni amaciko ukuthi abe nesibindi sokuzihlelela ama-event awo. Nami nganikela ngesibindi sami ukuze ngibonise lento iyenzeka. Kusukela ngo-2019 ngegcwalisa eMoses Mabhida ithemba nesibindi engaba naso kwabuyisa ithemba ngokuma komculo wethu wesinguni. Ngakho ngibona kufanele ukuthi uma usulishayile igoli ungangeni nale nethini kodwa uphume enkundleni uyoligubhela ngaphandle kwenkundla. Ngokwesifiso sami uma sekufika isikhathi engikhuluma ngaso sengihlela ukuyeka yonke imicimbi engiyihlelayo. iBlue Nation Festival ngifisa iqhubeke ibe khona njengophawu lemigubho yethu yaminyaka yonke njengama-Blue Nation. Luhle kakhulu uhambo engiluhambe nani kuyona yonke leminyaka siyibambile sindawonye futhi ngiyathemba sisazoqhubeka silokhu sibambisene kukho konke okuya phambili. Istatement lesizokhuzana ngaphansi kwe-Idlamlenze Development Foundation. Mr Mpongose sibonga kakhulu statement sakho, siyabonga ukuthi yena uvele uzokhuluma nabantu ezweni lakho elingaka. Isizwe sakwaGuqa sithandaza phansi emandaba ikhwama-ke. Ukhuzane-ke lokho umfoka Mpongose-ke oveza lezo ndaba lezo ukuthi-ke sesizofika isikhathi sokuthi athi khumu ekuhleleni imicimbi kabani-ke kaMaskandi njengokumazi ukuthi yena ongumculi aphinde futhi ahlele nemicimbi-ke kaMaskandi. 2019 ngiyakhumbula phela igcwalisa Moses Mabhida lapho okwathengiswa amathikithi more than 30,000 lapho waqashwa khona abaculi more than 70 lapha eMoses Mabhida waqopha umlando woKhuzani. Wasekulandela-ke igcwalisa Spring Picnic, wasekulandela ini-ke iCarnival City okuyiBlue Nation Festival ka-2 kulandelana. So uKhuzani-ke ubenama-activations amaningi awenzayo ewaqasha futhi amaciko uma behamba-ke kulezo ndawo lezo ey'koleni kongoye ko-UKZN nakuphi nakoMongosuthu-ke. So kuvele abaculi abaningi kulento kaKhuzani yokuyenza-ke igcwalisa befaka nge-top 10 laphana-ke ey'ngoma ey'hamba phambili kuphi ku-YouTube ephinde efaka ngama-followers aka-Facebook. Wenze nje izinto ey'ningi uKhuzani ukuveza nokugqugquzela ukuthi abaculi bakithi lento ingenzeka nabo bayenza. Ukhuluma ngani uKhuzani? Emicimbi esikhona manje yogatsheni bani Maskandi Festival, kube umcimbi kaBaba uThokozani Langa, isomnandi festival, kube imizukulu homecoming umenzi naye wenzile baningi abafuthi abenzile. uNtoni Saliwe nabo banomcimbi wabo, kube ubani kube quality nensizwa leya yakwaLanga Mjabulo nabo kade benomcimbi last year. Ubani-ke uMthandeni-ke yena waqala kudala-ke naye waba nendlaba ephika ini festival yayilaphana-ke e-Arena Ellis Park, angazi noma 2019 yini khona yayikhona kodwa leyo event leyo afu uqamba manga. Base kuba nani-ke neMthandeni summer experience lapho kusuke kucelebrate-ke ingoma esuke inkulu kaMthandeni-ke nama-awards esuke enawo. So imicimbi miningi kakhulu afuna ukuqamba amanga with many events under uMaskandi. Sibonge Khuzani ukuthi uma uqala lento kuba sekuvulela labaculi abaningi because yayimncane imicimbi kaMaskandi, yayikhona uyikhuphuka nezakho kuyimpucuzo yaMaskandi Festival, yayi-3 nyana nje imicimbi eyayikhona lapho. Kwase kuvela no-gay uMapholoba naye wenza umcimbi laphana-ke, sengikhohliwe ukuthi yena yini igama lawo kodwa ngizokhumula ngokuhamba kwesikhathi. So niyabona nje ukuthi imicimbi-ke isimngakanani isiwusakabhuku and futhi oMaskandi sebeyaqashwa-ke nakwezinye-ke iy'ndawo-ke beside imicimbi kaMaskandi bayahambela kwamanye amazwe, even ama-province bayafika oMaskandi bakithi nako-Limpopo, Mpumalanga. Sibonga kakhulu ukuthi Khuzani nensizwa osebenzisana nayo namakhampani osebenzisana nawo ukubambisana kulolu hambo lakho-ke iphupho lakho lifezekile. Vele usuyadinga ukuthi uphumule manje, usuyadinga manje ukuthi shenxe. Kunzima ukucula, kunzima ukuhambela imicimbi, kunzima
uyaphefoma imicimbi o5 ngosuku, kunzima ukuyorekhoda, kunzima ukwenza ama-interview, phinde futhi ube ubaba ekhaya unkosikazi, yabona nje kunzima kakhulu. Vele okunye ekuzomele kwenziwe abanye abantu. Sibonga nanokuthi-ke i-stress sesisuka kwehla-ke Khuzani. Uyazi-ke abantu uhleli bekhuluma iy'nto zabo, kudonsiswana ngento eyenzayo enhle. Kunabantu angathi abafuni ukuyibona i-idea yakho, ekade abakusaphoti kahle ekubeni wenzela bona. So siyabonga ukuthi Khuzani uhambe uzufike la usiza abantu abaningi, wakhulisa abantu abaningi. So ibamba lapho-ke ividiyo khona la kwi-channel yenu-ke, nisale kahle.